Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi, iNkosi uJesu Kristu isiknikezile ubufakazi kuba buthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuphenduka zize eqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise lokho asuke eshunyayezwa khona, efundiswa khona ukuba imibhalo engcwele iyakufakazela yini egameni leNkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge uBaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe eliyiyona mbewu eyiyona lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nomkhosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Siyabonga uNkulunkulu namandla ngesikhathi samanje. Amen. Siyanibingelela nonke bazalwane nanonke balaleli abalalela. Yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngemfihlakalo yemibhalo nomoya ongcwele sihola. Umfowethu uNkosifikile Hadebe uyena ozobe sifundela namhlanje. Egameni leNkosi yethu uJesu Kristu sheshesani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni leNkosi uJesu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Leli izwi leNkosi yolilalele lapho khona sihlola siphinde futhi sishumayele izwi leNkosi, siphinde sambule futhi amandla kaNkulunkulu ngamandla akhe kungathina kepha kunguye ofakazayo. Silokho sithule bona-ke futhi ngalo iBhayibheli ukuba munye uNkulunkulu ofakazelwa imibhalo ukuba yena akakhashiwe, akanambonisi, akukho ngaphambi kwakhe noseduze kwakhe futhi nozoba semva kwakhe. uNkulunkulu ongumnini mandla onke, konke ukwenzile ngamandla akhe wakumisa nangesikhathi nangemkhawulo yemhlaba. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona ukuba sigcine sifinyelelile eqinisweni nasemseni wakhe siuqonde nokuba siyizoni, kepha yena uthembakele
ukuba yena uyena futhi osikhululayo kuyona yonke imoya kaSathane nasemandleni obumnyama. Noma ngabe kuthiwa izono zakho ziningi kangakanani, isandla sikaNkulunkulu seluliwe siya kukusindisa, ube msulwa phambi kwakhe, uhambe ngokuqonda indlela yakhe okuyindlela yobungcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofesi bakhe abangcwele abaphathisa izwi basilobela. Namhlanje sinomqulu wencwadi ekuthiwa iTestament elidala, ekuthiwa incwadi yomthetho nabaprofeti, bese sizoba neTestament elisha ngegama lenkosi uJesu Kristu nabapostoli bakhe abaphathisa izwi ukuba mabahambe bashumayele ivangeli umhlaba wonke, benza abafundi. Bese kuthi laba abakholayo babhaphathiswe. Mesasho ukuthi bawulandelwa iziphiwo nezimpawu zibhalwe phansi eBhayibhelini. Lokho kuyafakazelwa ngegama likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu akazelanga emhlabeni ukuthi azosahlulela ukuba silahlwe la emhlabeni, kepha uze emhlabeni uzosinika inkululeko, asinika insindiso ukuba yilowo nalowo owamukela igama lakhe kwindodana yakhe asindiswe. Umuntu ke uyazahlulela kuNkulunkulu, akahlulelwa uNkulunkulu, akalahlwa uNkulunkulu la emhlabeni. uNkulunkulu uthi ke akukhona okwakhe ukuba size kubhujisweni, kepha ukuba sifinyelele ekuphendukeni, ukuze ke sifinyelele ekhaya ezulwini lapho khona sidabuka khona, kumele siphinde khona. Kepha uma singenaye yena uyindlela neqiniso, ukuphila kwethu kuzophelela lemhlabeni. Ngakho ke bazalwane, nami ngiyanxusa ngincenga ngabo ububele bukaNkulunkulu ukuba maninikele imizimba yenu ibe inhlatshelo ephilileyo kuNkulunkulu, nokukhonza kwenu kube ngokuqonda, nikwazi okuyintando kaNkulunkulu, ukuba uNkulunkulu unike lesikhathi ukuba sifinyelele emseni, sithole insindiso, ngokuba siphila kuzona izikhathi zokugcina lapho khona kungekho khona ozakuzilandulela, kepha wonke umuntu uzakwahlulelwa ekupheleni komhlaba ngokuhamba kwakhe nangomsebenzi yakhe ayenzile. Sithi-ke namanje bazalwane, thathani leli thuba ngezandla zombili nilibambisise, ningalithedeli. Lapho khona isitha sifica wena uhlomile ngezikhali zonke zikamoya. Iyodwa bazalwane indlela yokuhloma ngezikhali zikamoya. Masinciphise ekubukeni izinto ezingenasidingo. Masinciphise bazalwane, ngiyanicela. Izona eziletha ukuheka nokulingwa nokukhubeka endleleni yethu. Masihlale ezwini likaNkulunkulu bazalwane, masiba bangani nezwi likaNkulunkulu, ukuba nazo izitha zifika ngakho ukuthi wena awuhlezi kwisisekelo sakho lapho khona uNkulunkulu ekubeke noma akunike ukuba uhlale khona. iBhayibheli akulona lokuhlobisa noma uliphathe ngoba nake esontweni. Uma sowukhathele ukushaya izigubhu eZayoni nijikeleze insika ubusuku bonke, buya uze eBhayibhelini. Uma sowukhathele ukuhamba ngezinyawo uye ethempeleni kaShembe, nokuthi ugcine isihluthu, nokuthi ugcine isabatha, ubuye uze la sizohlola eBhayibheli uthole insindiso. Uma sowukhathele uke eMaromeni uyothi yethi Maria ucwebileyo, ushaya isiphambano, uthinta isiphongo namahlombe nesifuba, uzobuya uze la sizohlola iBhayibheli, sihambe ngemfundiso ephilileyo. Uma sowukhathele ugidagida namabhonki nemkhehlekhehle ezinyaweni, uculela amadimoni uyisangoma, uzobuya uze la eBhayibhelini sizobheka imibhalo. Uma sowukhathele ukulanda amanzi kamthandazi wakho neziwasho, uzobuya sizohlala eBhayibhelini. Uma sowukhathele ukufaka izikhumba emzimbeni nezintambo, uzobuya sizohlala phansi eBhayibhelini. Usukhathele ukugibela izimfene nemishwanele ebusuku, buya uze la eBhayibhelini sizohlala phansi. Uzothi mase ukhatheleke uxhumaxhuma lapha eZCC, ume uzudlula iroof, uzobuya uze la eBhayibhelini. Siyababonga abazalwane abamukela ivangeli, siloke sithola izingcingo abazalwane abahlukahlukeneyo esingabazi esingakazi sihlangane nabo, bezwa imfundiso kaYouTube, bebonga bekhuthaza ukuthi sihlale ezwini, bejabuliswa ivangeli eliphilileyo.
ngenhlanhla nangomusa kaNkulunkulu sasivimbele ukuthi sihlaselwe abantu abazoza bazokhuluma ukudelela noma bekhona beze ngokunyenya beze bezofuna ukuhlola lemfundiso ukuze bafake ukudaka kepha uJesu Kristu sasimele. Nami bazalwane ngiyalingwa, nami bazalwane uSathane ufuna ukungibamba ngifake esihogweni, kepha ngomusa kaNkulunkulu ngiyakwazi ukuthi ngibaleke ngegama lika Jesu ngiyanqoba. uNkulunkulu usiphile izwi lakhe ukuba likube yilona lizoba isiphephelo kithi. Alikho elinye igama eliyakusindisa umuntu ngaphansi kwezulu. Ungiphe lo ncwadi leyo lapha kwincwadi yasezenzo sahluko 4 verse 12. iBhayibheli lisho njalo ngesikhathi uPetru bemtshela ukuthi hey, phuma kuleli ivangeli, liyeke leli ivangeli leli manje. Oqala pha ku verse 6 lapho uze nayo lapho khona ke izoveza umqondo opheleleyo. Incwadi yezenzo isahluko sesine ivesi lesithupha. Yes sir. No-Anasi umpristi omkhulu, noKayafase, noJohane, no-Alexandru, nabo bonke abendlu yompristi omkhulu. Yes sir. Babamisa phakathi kwabo. Babavimbezela beshumayela. Babathatha bazobamisa phambi kwabo. Bababuza bathi, lokho nikwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama na? Yes sir. Khona uPetru egcwele umoya ongcwele wathi kubo, nina babusi bezizwe namalunga, nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle kumuntu ogulayo ukuthi yena usindiswe ngani. Yes sir. Makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha enambethela esiphambanweni amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo. Ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Abantu bakhishwa ebumnyameni, bakhishwe ezigodlweni zikaSathane nezombuso wamadimoni ngegama likaJesu Kristu. Usibona simile sishumayela, simile sikhishwe emandleni kaSathane ngegama likaJesu Kristu. Amandla otshwala ade sibambile, amandla ogwaye ade sibambile, insanga, amanga, ulaka, inzondo, ubufebe, udlame sikhishiwe ngegama lokuthula elingukuphila. Igama likaJesu Kristu ilona kuphela elikwazi ukusindisa. Iqhubeka etheni mfowethu? Yena uyitshe eladelelwa yini bakhe. So lo muntu labamnqabayo lithi iBhayibheli ke uyitshe eladelelwa yinina bakhe. Namanje iBhayibheli alikhuluma ngalesa sikhathi, but namanje sakhuluma iBhayibheli ukuthi nina abantu anifuni ukusindisa abantu ngomoya weqiniso. Nina abafundisi bamanga, nabaprofeti bamanga, nabapostoli bamanga, nabavangeli bamanga, ngoba ninqaba legumbi letshele elikuyilona eliyinhloko yegumbi eselaba inhloko yegumbi. Umile ngisho ungalithatha iBhayibheli uliphica umele emva kwepulpit, udlala umasigcozi, udlala inqathu, udlala umacashelana ngeBhayibheli. Lithi ke iBhayibheli umile okwangona phakade. Amen. Uyena oyisiphetho. Wena nje uphakathi kwento eseqaliwe nento esizophethwa umlini wendaba. So wena mawukuthi udlala ngesikhathi umosha isikhathi sakho. You understand? Go ahead. Ayikho insindiso ngomunye. Ayikho insindiso ngomunye. Ngokuba alikho futhi elinye igama. Ngokuba alikho elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini. So abantu ngesixhosa bathi bangqula izithixo, bangqula amagama abantu, babiza amagama abantu ukuze basindiswe. Bathi egameni likaShembe lovaselini uza kusindiswa ngawo. Egameni yabona uShembe wathwala ngegama lakhe ukuba abantu bakhonze lona. Ngoba phela ngeke nithi uNkulunkulu wasephakameni, akukho nelilodwa iBhayibheli. Lithi iBhayibheli yena ungophakemeyo, akayena uNkulunkulu wakephakameni. You understand? So lwangazi ubani umholi wamaZCC nimkhonzayo. Nangazi ukuthi nibiza bani. eBhayibhelini sibiza uJesu. Futhi sishumayela ngoJesu eBhayibhelini. Angisuke eBhayibhelini njengoba ungizwa ngikhuluma nje lencwadi yakutshela ukuthi alikho elinye igama. Noma ungahamba ezinyangeni nazo ziyakubuya zizobhajwa la uJesu. Kwathi ngelinye ilanga kwincwadi yezenzo sahluko 16 umpostoli Paul ehamba nomunye uBarnabas bengaphosisi kwase qhamuka wesifazane wayethunyelwe. Ngifuna isahluko 16 from verse 1. Incwadi yezenzo isahluko seshumi
nesithupha Yes sir. ivesi lokuqala khona wehlela eDebe naseListra bheka kwakukhona lapho umfundi othile Yes sir. uTimotheo igama lakhe indodana yowesifazane wakwaJuda okholiweyo Yes sir. kepha uyise wayengumGreki Yes. owayefakazelwa kahle ngabazalwane baseListra nabanye iKoniyu lowo Glory to God. uPawuli wathanda ukuba ahambe naye wamthatha wamsoka ngenxa yabaJuda ababekhona kulezo zindawo ngokuba bonke babemazi ukuthi uyise wayengumGreki kwathi bedabula imizi babanika izinqumo ezanqunywa ngabapostoli namalunga aseJerusalema ukuba bazigcine njalo ke amabandla aqiniswa ekukholweni anda ngobuningi imihla ngemihla base bedabula izwe laseFrigia naseGalatia benqatshelwe ngumoya ongcwele ukulikhuluma izwi eAsiya sebefikile ngaseMisiya. So we understand ukuthi umoya ingcwele kunezindawo lekwazi ukuvimba khona ukuthi lapha ungayi ungalikhuluma izwi lakhe wena usukuthi wafisa ukuthi ke ushumayela umoya ingcwele avimba lokuthi kwenzeke wena uzitshela ukuthi hayi abantu kanti umoya ingcwele uyazi wenzani wena wazi. So understand ukuthi kunezinto ezizokwenzeka futhi uma sokwenza izinto sifanele ukucela uNkulunkulu ukuba uyena osebenzayo singazenzeli izinto bona kusijabulisa ukuthi siyalazi izwi kaNkulunkulu lethu ayingashumayeli noma kanjani nginesikhathi kunendlela futhi uNkulunkulu uyena ongenza indlela uyayenza indlela kungabi khona inkinga ukuze yonke into yakhe iphume ibe impumelelo. So uma wethu la eqaleni kwangaba inkinga ngoba sasibheka ukuthi ke kufanele sibe phambi kwabantu kanti uNkulunkulu unendlela yakhe ukuthi abantu bakhe uzobabiza kanjani ngami. So njengamanje njoba ngimi kanjena nje kuyindlela lo uNkulunkulu ayibekile. Siqale sinama subscribers awu 40 something noma u17 ka YouTube namhlanje ba u475 kungamandla kaNkulunkulu akaze kube inhloso yami ukuthi kwenzeke kanjalo mina bengishumayela mina bengizitshela ukuthi hayi soba nama followers amaningi kanti uNkulunkulu ubiza abantu bakhe hayi abantu abafunwa yimina akusho ukuthi wonke umuntu ozwa le evangeli uzokwamukela leli evangeli abantu banhliziyo olukhuni ngenxa ukuthi sebejovwe izimfundiso zikaSathane ezijabulisa inyama. So ngaso sonke isikhathi bebethuka shumayela wathi washumayela bathi okay ukwenza kuphi mekaba ubuza ukuthi uthini bezwe lemfundiso abosho lutho bafuna bazizibe noma bathi hayi wena ushumayela kushukela nje unani uthani ngithi mina understand ivangeli likaNkulunkulu thina sishumayela into ebhalwe phansi eBhayibhelini labantu abanishumayezayo bakele ezikoleni ukufundisa 1 okwesibili isemoni yakhe uthi efundisa akavula iBhayibheli une tablet noma iphepha elitypiwe la photocopy aliprintile umefundisa uma la akanyakazi ukhuluma nani lokho ebheka phansi akafundi iBhayibheli mefunda iBhayibheli uzobeka ethi incwadi yebazalwane hamba lencwadi ukuthi ule incwadi ezu2 iphepha lakhe akopisha kulona konke azokushumayela fundisi ethi iBhayibheli ungalinge uplan ukuthi uzakuthini noma ulungisela uzakuthini ukuthi uyamazi umoya ingcwele into endabe ngamazi umoya ingcwele ngoba zishumela ngeenkanuko zabo so bathanda ukuhlala emaphaketheni banenze nizizwe namukelekile nezono zenu ukuthi nje noma ningahlala ninjalo nezono zenu niphela ngaphansi komusa manje thina sifika ke sizokwembula konke lokho kungcola ngeqiniso lika Jesu ingakho uJesu athi ke konke okukhulunywa kumnyameni kuyavela ekhanyeni siveza ukukhanya awushiye mina ngaphandle ubheke iBhayibheli lakho kwase kuvelana emva kwaloko umoya engcwele ukulikhuluma eAsiya sebefikile ngaseMisiya balinga ukuya eBithiniya kepha umoya kaJesu akabavumelanga. Yes sir. Badlula eMisiya behlela eTrowa kwabonakala uPawulu umbono ebusuku indoda ethile yaseMakedoniya eyayimi imncenga yathi welela eMakedoniya usisize. Yes. Lapho sewubonile umbono safuna masinyane ukuba eMakedoniya sathi uNkulunkulu usibizile ukuba sibashumayeze ivangeli khona samuka eTrowa ngomkhumbi nazo saqonda eSamontrake naye indaba nina abanye abantu esebethe bafuna ukubhabhadisa ungacabanga ukuthi kuzovela kwenzeka ngalesikhathi ufuna yabo nje basowufuna
uNkulunkulu uzokwenza indlela ukuze mase siza kuwena noma sekumele size kuwena ngeke sikuphoqe ukuza kuwena. uNkulunkulu into odala ukuthi singahambi njengamanje uzosusa imali ukuze siqine evangelini. Mase kufika isikhathi ukuthi sihambe uzokwenza indlela ukuthi ke kuvuleke indlela singaloku sixakeka siplan ukuthi ukwenza njani ngoba akafuni siziplanele. Ufuna sithembele kuyena. So sike sithi uNkulunkulu mase kufika isikhathi sakho lalelani bazalwane. Mase ihamba loNkulunkulu asambi ngokuqonda kwethu. Amen. Kuningi esifisayo ngabe sinako. Amen. But uNkulunkulu uyena owenza indlela ukuze wenzeni kwakhe ungazibongi wena ubonge yena. Ngokuba wena ukwazile ukulinda ukuthi uzophapatiswa. Safika isikhathi sakho ngisanda kuphenduka. Moya ingcwele wafika kuqala kunami, wafika kuqala kunompapatiso. Isikhathi eside sino bright siloke sifona, sifuna upapatiso, sifuna upapatiso, sifuna upapatiso. Siloke seqhiwa kuthiwa hayi besifikile sesikhohliwe yini. Yapha egcineni kwathi mase kwenzeka owazi ukuthi into ekade vele nje ihleliwe. Kwenzeka kwamnanzi ajabula. Hayi ko bright ke wabhabhatiswa nezinye lakhe licobezelayo. Thebe sebhabhatisiwe wahlala lento iyamhlukumeza lento uNkulunkulu ozomenzela umusa azange azakhiphe lelo zinyo ngemali yakhe. Walikhipha ngo13,000. Umlungu wamkhipha emsebenzini wathi ake umlungu asebenza kuyena umlungu ayemazi emsebenzini wejalo ukufika khona ezojima. So umlungu baxoxa lo bright uyabona umlungu lo muntu lo serious ngefaith yakhe. uNkulunkulu seyithintile inhliziyo yalo muntu. uBright walo ekhanda odokotela lokwenziwa ama quotation. Umuntu omnyama ngiyaxolisa. Umuntu omnyama. Lokwenziwa ama quotation. Uthi noma kuthiwa imalini ngizokukhipha. Hamba ufuna udokotela uzokukhipha lezi ngoba ngiyabona lento le. Ngempela ukwazi ukugcina kwenzakalile. Bafike balikhipha lelo zinyo balifaka balilungisa lelo zinyo lelo. Manje mehle ukuthi amazinyo akhe wonke. Lapha ke into engizama uyichaza ukuthi egcineni kwakho konke uBright uNkulunkulu wamenzela indlela engazange alikhinde iphakethe lakhe ukuthi kwenzeke lo ngoba into isuka ngaphakathi. Yabona nangu uHezekiya utshelo umprofeti uIsaiah ukuthi njobe egula nje uzofa. Uyakhala uHezekiya athi uNkulunkulu sengisebenzile ngenza izinto. Abala uNkulunkulu aphinde athumele uIsaiah ukuthi ke hamba umtshayeli uzosindiswa ngizomnika u15 years ngaphezulu. Akamenzelanga lonto ngoba naku wavele nje wazenzela. Wakhombisa inhliziyo wakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu masikhala kuyena sidabuka ngokwenhliziyo ngempela. uNkulunkulu uyazi inhliziyo emfunayo ngitshele mina. Uyayazi inhliziyo yakho mayikhala ngempela. Kunabazalwane kade bekhuleka ukuthi ke bafuna abazalwane abazohamba nabo ngokweqiniso. Sinofakazi babazalwane abasitshela ukuthi kade ngangifisa ngilongikhuleka uNkulunkulu ngani bengihlangana nani ngathuka. Ngajabula ngafa. So ngizama ukuchaza ke egcineni ukuthi uBright uthe bese lishintshile walikhipha lezinyo lakhe licobezelayo elifakile sake enyameni ayechama ngalo. uBright wathi akazwanga lo bhabhadiso lo uqala ngathi ongekho right ngoba wayesafake lezinyo. Wahamba ubhabhadiswa futhi. Sesihamba ke kwalula ukuthi abhabhadiswe. So ngalo ndlela leyo ngiveza ukuthi uNkulunkulu unendlela yakhe bazalwane. Uma sizenzela indlela yethu siyona isikhathi esiningi bese siba nokuzisola bese sibuza ukuthi uphi kanti uNkulunkulu. Kanti wena awunawo umoya wokulinda. Ukukholwa kwakho kuncane. Yabona lethi ukukholwa iyapracticewa. Iyenziwa njalo ukuthi okay lana kuyafeyila kusho ukuthi uNkulunkulu akakuvumi. La kuyenzeka kusho ukuthi uNkulunkulu uvumile. Uthi uNkulunkulu uma enza indlela kekho ngamaphambi kwayo. Yabona mekhuza ulwandle luvuleka bese kuwela abantwana bakhe kungazange kuze kube umuntu ozoguda ulwandle avula indlela. uNkulunkulu ngezwi lakhe wenza izinto zenzeke. So mina ekukholeni kwami njengoba ngintshela ukuthi njengoba sihamba le ndlela le njengoba sivezela isibonelo ukuthi uNkulunkulu engavumanga ngoba wengavumanga kwenze kangaloko babekufuna bona. Amen. Yapha uNkulunkulu wabakhombisa ukuthi nakho lengifuna khona. Lengifuna khona konke lenibeke khona glory to Jesus Christ. Amen. Kuzoba impumelelo. Konke lenyakhona nizophumelela. Abantu bazophenduka. Ngokuba sengizilungisile inhliziyo zabo. uNkulunkulu uqala hambe ngaphambili ayosisebenza inhliziyo zabantu. Ingakho nami engizokhuluma nomuntu ngeevangeli. Ngeke ngivele ngisuke ngikhuluma ukuhlakanipha kwami. Angifuni uqamba amanga ngene ngawo. Mina ngiyamyeka umuntu bethu uyazi. Kepha ngiyacela uNkulunkulu ukuthi lo muntu uNkulunkulu ngicela kube uwena
ozongenza ukuthi ngikhulume naye akuzwe wena angezwe mina. Because mesikhuluma thina sizama ukuthi sikhulume ngokuhlakanipha kwethu. Thina sengena ngiyimizwa lento le umuntu umuntu akalalela akakuzwa. Ungachaza uqedwe uchaza ukuthi uyawazi umuntu angezwa ngisho into yodwa ishilo. Ubuzikhulumela. Kepha ukuba bawucelile kuNkulunkulu kuba kube uyena ozovula inhliziyo yalomuntu amadlebe akhe akuzwe amvule namehlo kamoya khona ezobona izinto zikamoya aphinde azwe futhi izinto zikamoya ngokuba izinto zikamoya ufune ukuzibone ufune ukuzizwe. Understand? So lokho esikwenzayo asikwenzi angikwenzi ngamandla ami angithembele kumuntu ngithembele kuNkulunkulu ukuthi yonke lento le uyazi iqale kanjani. Uyazi iqale kanjani uzoyiphetha kanjani. So anginakho ukuthi ke ngiyazi ukuthi kwenzakalani namhlanje kusasa kuzokwenzakalani futhi mina senga uNkulunkulu. Angazi lutho ngihamba ngokukholwa. Kuthiwa nje uma sihamba lendlela le sifana nezimpumputhe esilandela umoya. You understand? So nabapostoli babelandela umoya. Ubeke khona samuka eTroa ngomkhumbi saqonda eSamothrake. Yes. Ngangomuso safika eNeapoli. Sisuka lapho saya eFilipi elingumuzi oyikhanda lesifunda saseMakedoniya ikoloni. Kulowo muzi sahlala izinsuku ezithile. Ngosuku leSabatha saphumela ngaphandle kwesango ngasemfuleni lapho sathi babevama ukukhuleka khona. Sahlala phansi sakhuluma kubo abesifazane ababebuthene. Owesifazane othile ogama lakhe linguLidiya engumthengisi wezibubende kwenzakalani kena wasemzini waseThiyatira okhonza uNkulunkulu. Yes. Walalela inkosi. Kwenzakalani kena Walalela kwese kwenzakalani inkosi yayivula inhliziyo yakhe. Uyabona into engichazayo ukuthi ubani uvula inhliziyo yomuntu. Ngingashumayela for 5 years endaweni yonke angaphenduka isho umuntu wayethu because akekho osethi into uNkulunkulu inhliziyo yakhe ukuthi izwe. So ingakho mesishumayela lento ngihlezi ngitshela angincengi umuntu ukuthi aphenduke futhi angizami ukuzincengela kubantu. Ngenza umsebenzi njengoba noNoah for 120 years eshumayela kwaphenduka kwaba abantu abasindiswa bendlu yakhe kuphela. Bonke laba abanye abantu babhubha. So angikwazi ukuthi mengishumayela ngijabulela ukuthi ke abantu baphendukile bese ngicathi mina obaphendulile. Mengenza njalo ngithatha udumo ngilenzo kabani olami. Ingakho futhi ngingafuni lokho eniza kumina nithi yimina oniphendulile. Wena uphendulwe yizwi. Amen. Ingangithi ungangibeki mina ngaphezulu. Amen. Beka uNkulunkulu. Isizathu sokuthi sime la ingokuba size ngegama lenkosi uJesu Kristu. Angizanga la mina ngokwami. Angifuni udumo lwami mina. That's why ngitshela ngithi ungahambi emva kwami ezinyathelweni zami. Hamba ezinyathelweni zikaKristu ngezwe ngishumayelayo. Ayisho incwadi lapha kwincwadi onginike angithi incwadi yase-Efesu ngithi usahluko 1 bengaphosisi noma usahluko 3 verse 1 noma usahluko usahluko 5 verse 1 because ngifuna ukuza uthini incwadi yase-Efesu isahluko sesihlanu ivesi lokuqala. Yes sir. Ngakho ibani ngabalingisi. Yes. Amen. Ithini? Ngakho ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. You understand? Amen. So lingisani mani ngakho ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. So kwenye incwadi uthi ngilandelele njengoba nami ngilandela uKristu. Ngilandelele njengoba ngilandela uKristu. So awuhambi kimi, uhamba kule ndlela engihambayo yaKristu. Mangiphuma kuyona wena sala kuyona ngoba awubiziwe yimina. Ubizwa ni uKristu. Ngicela uhlukane nami ngiyala uNkulunkulu wakho mina. Yayizwa loo nto leyo. Ngishumayela ukuthi ungincome ukuthi umfundisi wakho ushumayela kangcono kunobani. uJesu Kristu uyena inkosi. You understand? Angifuni futhi umuntu ozongilwela mekukhona umuntu onenkinga nalemfundiso ungazama ukungikhulumela mina. You understand? Mbize eze la kumina sichumane ngokwembhalo. Ungazama ukuthi ungichaze into ongayazi ngoba uzoba nenkinga. Yayizwa loo nto leyo. Angifuni umuntu ozothi uzongidefenda mina. Le gospel nginikwe ngowena futhi kaNkulunkulu. Njengoba yaNkulunkulu uyena onginika amazwi ukuthi ngizothini. Uyazi ukuthi noma ngabe siphi isimo engihlangabezana nazo iliphi ibuku ekumele ngilivule ekukhuluma yena hayi mina.
So angikhulumeli la ukuthi kubonakale mina nithi hayi uyazi lo mfana uNtswembu uyazi lo mfana uShumela lalela elikaNkulunkulu iqiniso ungathandi mina ngaphezulu kwencwadi ungangibeki mina ngaphezulu kweKristu ungadlali ngesikhathi sakho manike ngakho ke ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo okay so uqedile ke manje buyela ngale nto sikhazi kunomuntu osifazane wathintwa inhliziyo uNkulunkulu akathintwa ngabapostoli uNkulunkulu wavula inhliziyo yakhe so mase ukholwa ingokuba uNkulunkulu yabona intshela abazalwana bayakhona sibanga indaba yombhabhadiso abaye basho ngabhabhadiso noma kanjani mina ngithi cha lithi iBhayibheli egameni lika Jesu Kristu abantu bafuna ukuthi ngoba naku ubani kade afumayela uyena obhabhadisa uyithi isambulo sakhe anginandaba ukuthi uthi isambulo sakhe iBhayibheli lona iqondile abantu abathola isambulo kuyisona kumnini wendaba yilabo benoJesu amen egameni lika Jesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu phele lapho angifuni ukufaka ngithi egameni lika Yise egameni lika Ndodana uJesu Kristu egameni likaMngcwele angifuni lonto leyo ngoba yikho phansi eBhayibhelini Hallelujah. Angibhabhadisa egameni lika Yise leNdodana kaMngcwele ngoba akekho obhabhadiswa kanjalo eBhayibhelini iBhayibheli lithi egameni lika Jesu Kristu so anginakuzifakela okufunwa yimina ngenxa ukuthi ke ngithi mina nginesambulo esingcono kunalabo ababenoJesu kuba mina iBhayibheli lithi ke abantu abangene ngaphansi kwamanzi umoya ingcwele uyakhulekelwa umoya ingcwele uyakhulekelwa uyeze ehlela kwena bese kufika isikhathi amen angakukutshela ukuthi manje somoya ingcwele mina ngiqambe lamanga futhi angakufundisa ukukhuluma ngezilimi amen futhi angakutshela ukuthi wena Nkosi nginonkosikazi mina ufuna ngibe nonkosikazi ngoba manje uma mina ngithini umuntu wesifazane kuzoba sengazi ukuthi ke kunaloko ukuthi mhlawumbe umuntu wesizofila uncomfortable Mawukuthi ke afuna thintwe akame lapha akhulekele. Lithi iBhayibheli ke kwincwadi yaJakobe esahluko 5 ngifuna ukubakhombisa lento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Khona bezo understand isincwadi yaJakobe esahluko 5 ngithi kusukela kuverse 14. Khona sovala imilomo yabantu abaqamba amanga ukuthi uzothola uzothinta unkosikazi wakho athinte umuntu ogulayo. Into engekho le eBhayibhelini. Futhi ke leyo izinto enzakhelayo lemhlabeni. Ayifanele lonto le ukuthi uyenze ngoba wena uthatha amandla kaJesu wenza wakho. Futhi wena unika umuntu wesifazane lo wakhe amandla ukuba nikele lapha yana logulayo ayikho lonto leyo mangase ukuthi lento yenza ungikhombise eBhayibhelini ukuthi kupha khona oyedwa umpostoli wayenza mawukuthi uthi umpostoli wenza lento phambili eBhayibheli wena ugangile isahluko 5 from verse 13 or 14 incwadi kaJakobe isahluko sesihlanu ivesi le-13 yes sir kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na uma uhluphekile makakhuleke hlale emkhulekweni kukhona owenamileyo na uma weneme makahube ula kukhona ogulayo phakathi kwenu uma na ke ugula nalelisisa iBhayibheli nalelisisa iBhayibheli uma kukhona ogulayo kukhona ogulayo phakathi kwenu na yes sir makabize amalunga ebandla yes sir amkhulekele kubhaliwe yini ukuthi makabize umfundisi abeke izandla zakhe kumfazi wakhe yena bese beke izandla zakhe kulowo ogulayo wesifazane makabize amalunga ebandla amkhulekele so ukukhulekelwa nje uyabona uPetru esukumisa umuntu wayisishosha akashonga ukuthi ke ngizokuthinta uthi ngegama lika Jesu ngithi phakama amen uphakama ngegama lika Jesu Amen. so bekuthi thina sikholwa ukuthi mesikholwa ukuthi kufanele sibeke izandla njalo iBhayibheli liyakutshela ukuthi singajahi ukubeka izandla Amen. ngoba sinese sibandakanyeka nezono zabantu Amen. ingakho ngeke ngijabulela ukuthi ngilobeka izandla kubantu ngoba nodesa bekhoya ukuthi amandla kaNkulunkulu akwena Amen. kanti amandla kaNkulunkulu asezwini Amen. wena amandla kaNkulunkulu asekukholeni ngakho Amen. uyakholwa yini uJesu ahambe beka abantu izandla abo wenza lokho akuthandayo Amen. so bekuyena othi angibeka izandla ngizokwenza lokho but ngingashongo ngizothi ngegameni lika Jesu Kristu uzopheliswa Amen. ngizosho njalo uma ukholwa uzosindiswa Amen. uma ungakholwa wena uzoqhubeka ube njalo kuba yini ufuna uzubeka izandla khona uzokholwa abantu abaningi kade bekhuluma ngicela ungibeka izandla yazi wazi sengenzeka ubili ngacikeka because manje lento ngenza izinto ephambene eBhayibheli ngonganaki ngiyenze but ngiyabona ukuthi ingozi because lo muntu uqhubeka enza umkhuba kanti vele uyangakholwa ube sikhulumela edako utshwala hayi yazi nje ngicela ungikhulekele ngicela ungibeke izandla sengize ngikhuze nje emgaqweni hayi nami ngithi ngibeke izandla nje ngidinga imali angihlangani ngisho nje kanjalo hawu indaba ngithiwa nomfundisi ngithi akushongo ukuthi angibeke izandla abantu for ukuthi bathole imali futhi angihambe ngibeke izandla zami ngoba ngikhoye ukuthi abantu bebeke izandla nina funeke nithola ama blessings
Makabize amalunga ebandla amkhulekele Emva kwalokho kwenzakalani? amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. So wena yazizwala iBhayibheli kufanele kubizwe abalungu ebandla futhi abantu abadala bazokukhulekela bese emva kwalokho bakugcoba amafutha ayadayisayo. Amafutha nje mekhona amafutha hayi lamafutha ahleze busisiwe abusiswa ngalesikhathi esetshenziswa ngosikhathi egameni lika Jesu Kristu awadayiswa. So asinakubona umfundisi lokephethe amabhodlela ewaphethe ngama crate ethi amafutha agcotshiwe lamafutha lawa abusisiwe uyawadayisa. Asiyenzi lonto asifuni futhi lonto kukhona umuntu owenza njalo lo usebenzela uSathane usebenzela isisi sakhe lo. You understand? Ngisho wathatha cooking oil ngithi egameni lika Jesu Kristu kuphela Gcobe kanje kuphelile mawukholwa uzosindiswa. Amen. Mawungakholwa ngeke usindiswe. Vele phela ukholwa labo kusinda labo abanjani abakholwayo. Amen. Hawu kahleni ba. Amen. Kahleni ba. Hey ngani ukudala ngani la lo isitshela ukuthi umuntu ke ufuna ngabeke izandla wena ubeka kunkosikazi wakho unkosikazi hayi kanti ke transferring power yini le hamba ingena la bekithi Nkosi ngegama lika Jesu Bright uyaphila na ubaba uBright ngani uBright azwize ngathi uyaphila nqamba amanga ubaywe emoya umkhohliso ama demon uba phela imoya yaSathane kwenza uperform izinto ezingamanga. Amen. Ube umzenzisi. Amen. Banike lencwadi le yezenzo umuntu esifazane esethintiwe uJesu wakholwa wavula inhliziyo yakhe bese etheni Owesifazane othile ogama lakhe lunguLidiya engumthengisi wezibubende wasemzini waseThiatira wedwayisa izindwangu ezibomvu okhonza uNkulunkulu wayemthanda futhi uNkulunkulu walalela inkosi yayivula inhliziyo yakhe ukuba aqaphele okwakukhulunywa nguPawulu. Yes sir. Uthe esebhaphathisiwe ngento yakhe. Ngishoyo brother Nkosi. Amen. Nkosi yabona ngenzeka ukukhuluma nomuntu othi akakuzwa uyazizwa yena kepha akakuzwa wena. Because uNkulunkulu akakuvula inhliziyo yakhe ukuthi ezwe uqaphele. Because yabona bese ulalela ngokuqaphele khona uqala khona ukuqonda izinto. But mawulalele ngokuthi khona into ofuna ukisho nawe uyavaleka amadlebe nokuthi uqonde into okumele ukhulume okumele ithathe uyiqaphele bathini ukureceive bathi ukwamukela ukuze uprocess noma unabithisise lokho ukuthi ke kuhamba kanjani. But mawukuthi ujahile ukukhuluma noma ujaha ukwenza lokho okureceivayo noma lokho kwamukelayo ngeke kuze kube nawo amandla futhi ngeke kuze unambithisise because uNkulunkulu akokuniki ukuthi akuthinte inhliziyo ukuze wena ke uhlolisise. Kufanele sihlolisise. Yabona mina mfuna uqamba manga besikhuluma siyakhuluma mhlambe ngiquestion but before ngikhulume ngiyathanda ukuthi ngithule ngilalela. Yabona mase singena emlomeni ngoba sengifuna ukuvala khona into esuke seyibalekela kule nkulumo esuke sikhulumayo. So ngifuna sihlale kuyona siqale sisolve yona. Yabona ke my brothers lana bathatha hayi wena uyathanda ukuthi umuntu akho into ofuna ukukhuluma ngithi kulungile kepha sohlala la size sidlule siqede la mase emva kwaloko siyadlula. Hayi ke ngithi ke sikhuluma ngithi ngifuna ukuba right mina. iBhayibheli lithi makube ukuthi wonke umuntu ungumqambi manga kepha uNkulunkulu ulungile. So besikhuluma sizohlala kwinto siyilungise before sidlule. Amen. Hayi ukuthi soloko sijumpa mase ne debate asikwazi ukuthi uzoloku diverter uloku ushintsha ama direction uloku ungifaka la ungikhipha la. So gcina sesingeselayo inkulumo eqondile yini sifuna ukuloku sichuma kanti kuyinkulumo i-topic noma isihloko mesithi ke iBhayibheli sohlala emntundu entshela ithi iBhayibheli. Bengaqala wangitshela ke ngenye incwadi sengizobuza mayilo ncwadi ngenaphi la ngoba phela sikhuluma ngeBhayibheli. Uthi hayi phela ke akuyona iBhayibheli kuphela ngithi mina ke wena usuphuma mina ngithe iBhayibheli wena usuthe enye incwadi wena. iBhayibheli uthi uqaphele ungaloku ugcwaliswa imfundiso eziningi ezikhathaza ingqondo nezincwadi eziningi. Nakho ke manje uNkulunkulu uthi ke uyayithinta inhliziyo yomuntu. Yabona ukuba ngishumayela uNkulunkulu uyabaza abantu abavule izinhliziyo zabo ukuba bahlolisise lento le ukuze baqonde ukuthi njalo noma ukhuluma ungajahi ukuthi lokho okukhulumayo umuntu akuvume. Kukhulume njengento oyaziyo ukuthi wena uyayiqonda ukuze umuntu onengqondo ayinambithisise. Understand? Go ahead brother. Uthe esebhaphathisiwe kanye nendlu yakhe wasincenga wathi Cabanga wathi inhliziyo wazi wabhaphathiswa nendlu yakhe. Wasincenga wathi Yes sir. uma nithi ngikholekile enkosini ngenani endlini yami nihlale khona. Yes sir. Wasicindezela. Kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazane enomoya obungoma. Okay. Nayo ke lesifika khona ke manje. Sesibheke igama lika Jesu Kristu. Alikhe elinye igama esilinikiwe. Lo muntu owehleli lapha ethempelini ekuthiwa okuhle owesishosha for iminyaka ewu-38
wasindiswa. uJesu uthi mina ngisukuma uhambe. Abapostoli bathi ngegama lika Jesu. Umehlukilo uJesu akasho ngegama likaNkulunkulu. Uthi ngithe sukuma uhambe. Ukuba uthi ubaba uyasebenza kuze kube la nami ngiyasebenza. So ubaba mesebenza uyakhomanda kwindodana. So laba ke bona sebehamba boshumayela. Kukhona abantu ababanjwe imimoya leminyaka. Ongeke ubasindise ngamandla akho. Bathi ke uthi kusenjalo lapha kwincwadi ngithi kwakuyincwadi yakhe futhi Izenzo sahluko 19 lapho khona amadodana kaSkiva. Angithi yabona ukuthi bayakopela ukuthi ngegama la Jesu bazwile ukuthi khishwe imimoya. Baze bathi ngegama lika Jesu lo oshunyelwa umpostoli Paul Bright ungibhekele ukuthi uyikhumbula lo ncwadi leyo mengaphosisi. Baphuma benqunu beshawa uhlayi. Ngenxa yokuthi bona bathatha igama lika Jesu balisebenzisa bengakholelwa kulona. Ngeke ulisebenzise igama lika Jesu ukhipha amademoni wena unganikiwe amandla. You understand? Igama lika Jesu ukhipha ngalo imimoya uma unikiwe amandla ukuthi ukwani ukwazi ukusebenza ngegama lika Jesu Kristu. You understand? So lokho akudingi ukuthi ngize ngibe phambi kwabantu baningi abantu asebesindisiwe njengoba sahluko 19 sahluko 19 go ahead brother qala kule yalontuzana okay qala kule yalontuzana yalomuntu wesifazane lo othunyiwe unomoya wongoma izangoma ziyaguqa kuJesu Kristu. Amen. Ababulali bayaguqa phambi kwaJesu Kristu. Abakashembe lalela akekho ushembe waseNazaretha. WaseNazaretha esihogweni. Amen. Akekho nje akekho umuntu wale South Africa waseNazaretha. Amen. Hallelujah. So lelizibiza ngamaNazaretha nesikhohlisa. Amen. uJesu kuphela indawo yaseNazaretha ile koGalile. Hallelujah. Galile akho Galile leSouth Africa. Akho umhlaba ongcwele la eSouth Africa. uNkulunkulu wakhuluma noMoses wakhuluma noJoshua ukuthi khumula imbadada lomhlaba okwena ungcwele. Ukhuluma uNkulunkulu nalabo ekhuluma nabo. Akashonga ukuthi bonke abantu mabakhumule imbadada. So ngangena champagne hamba ngenyawo nangesabatha hamba ngenyawo. Akunenzi nibe ngcwele. Lo mhlaba ohlabeni imikwana awukho ngcwele. Umhlaba wonke kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi. Uyena okhethayo ukuthi kuphi lengcwele. Akukhethi ushembe waseNazaretha esihogweni. Hallelujah. Hallelujah. Sazi uJesu thina. Amen. Jesu Kristu waseNazaretha. Hayi ushembe waseNazaretha. Ninabantu ndlala abantu benikhohlisa bekopela iBhayibheli phambi kwenu. Umuntu akopela iBhayibheli wena phambi kwakho athi ke ubambela uMoses ngoba noMoses wethunye kumaJuda la uthunye kubantu abamnyama. Inyongo le baba ephuma uSathane esihogweni. Amen. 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 Niyavuma nje nina ukukhohliswa. Lokuthiwa ke nikela ngemali ngicela izibusiso. Hayi ngiyanikela nje ngo2 ngicela izibusiso ngicela imoto. Awu mina nje yonke into enzayo esegameni lika Shembe ushembe uNkulunkulu wakho futhi uzohamba yena isihogweni uyohlisha naye. Amen. Because akho Shembe wakwafavuka la. Amen. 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 Shembe uthi kuthiwa wathi mefa kuzovuka isihlahla esikhulu leso sihlahla uyisona. Nikhonza ihlahla nikhonza ngaphansi kwezihlahla ngenxa yayo lonto leyo. Uyazi abantu abakhonza isihlahla nabantu bakhonza ngaphansi kwezihlahla bayesihogweni. Amen. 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 Sibizwa ngama groove lezo zihlahla kezingisi. Yes, Lord. Yes, Lord. Nimosha isikhathi ngisho ngabeka amatshe amhlophe ukhakha ngigqoke iMnazaretha angilwi nani ngilo nalento enenzayo engekho eBhayibhelini ayikho futhi ayisoze Hallelujah. Hallelujah. ingubo emhlophe yasezulwini hayi le yaleli igqoka lemhlabeni nikhohlisana soze ungeza nabaholi bakho bonke nize laphambi kwami nizoma ningitshele nifundisa ikuphi eBhayibhelini nilibele izinganekwane lapho niye ukufundisa ngeBhayibheli. Bambalo abantu bakashembe sengengezwa ngabe kuthiwa bafundisa ngoJesu Kristu kepha bahlukene phakathi ngoba laba abanye bafuna ukukhonza ushembe nabanye bakhuluma ngoJesu. Manje ke umele wazi ukuthi uma sewukhuluma ngoJesu awuseyena wakashembe. So go waJesu Kristu manje wena. Amen. Awuyena wakaJesu futhi. Ungumntwana kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Ngiyikhaza lento ngiyikhaza njengoba yazi ngizwa kahle ukuthi iyona ngoba nibhizi nibambelele kwimfundiso zamanga. So ushembe uzoguqa phambi kwaJesu. Amen. Noma ukuthi ushembe oqala wathola izwi walishumayela ngendlela ninabantu bakhona seneliphica njengoba nibangizikhudla nigijima enkantolo. Abona uma ngase ukuthi umfowethu lo ngisenkantolo ngenxa lemfundiso le asho ufuna lesikhundla ngemisona ngabona ukuthi uSathane usembulele. Hallelujah. Thina abantu abakholwayo akwazi ukuthatha icala la sikhiphela ayithina ayisho incwadi yalontuzana incwadi kunencwadi esho njalo
yaseKorinte ngisho ikhuluma ngako usahluko incwadi yaseKorinte angisho ukuthi yakuyona but ke phakathi kwasahluko 4 no 5 ikhuluma ukuthi nithatha amaqala enu nihambe niwanikela kubantu abayizoni. Akekho umuntu ohlakaniphile ngaphakathi kwena ongafuni ukuthi ke akhulume izwi ehlakaniphileyo. Manje ke vuma okungcono ukuthi wena uma uthi amazi uKristu ukuze kube khona ukulunga. Bathina hawu sila ngokwenyama sikolo zalezikhundla sifuna ukuba bakhokheli, sifuna ukuba obishop, sifuna ukuba amadikoni, sifuna ukuba umfundisi, sifuna ukuba abaapostoli. Siyaziqamba zonke lezo size sihambe izinyanga sikubona kusifuna isikhundla yini ulandela imali la emva kwepulpit awulandela ukhuluma iqiniso. Bonke bazoguqa phambi kwaJesu nezinyanga zenu nalezikhwama zenu eniziphathayo ezinemithi nalama trunk eniwafihlila nezinyoka nalabo ntikolosho enimafihlile akuyibona benza lamabandla ukuthi agcwale nithwale mabandleni nithwale. Ngakho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Wayesemphakamisa kakhulu. Wamnika igama eliphezu kwamagama wonke ukuze ke igama likaJesu amadolo wonke glory to Jesus Christ, glory to God, wonke emhlabeni ezulwini naphansi komhlaba nezilimi zonke zivume uJesu Kristu uyinkosi, ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo uyise. Incwadi yabaseFilipi chapter 2 verse 10 to 11. uJesu kuze ubasho uyinkulunkulu. Ngiphela incwadi le ngizoyibiza manje. Ngiphi incwadi yaIsaiah, glory to God, ngisize moya ingcwele. Sahluko 43 bengaphosisi noma sahluko 45 or 43 verse 23. Awuqale from verse 45 uma wayithola uzoqathi verse 43 chapter 43. Ngifuna from verse 23. Ongifundele verse 45. Incwadi kaIsaiah chapter 43 verse 25. Starting from verse 23, no. Starting from verse 23. Yes. Awulethanga kimi izimvu zakho zomnikelo wokushiswa. Yes. Awungidumisanga ngemhlatshelo yakho. Angikukhonzisanga ngemnikelo. Yes sir. Angikuqinisanga ngibona. Awuhambe lapha ya. Akuyona le. Onginike u45. Bheka ubani u23. Yema okay. Yona impela le ngifuna 45:23 angithi. Amen. Ongiphe yona. Incwadi kaIsaiah chapter 45 verse 23. Bese emva kwalokho uma uqeda la khona enye futhi engithi ke bengaphosisi amaRoma sahluko 11:17 noma u14:17 kulapho nje kepha kona uzoyithola lencwadi engifunayo bese ubambe le yaseFilipi ngoba izona ezofakaza ukuthi egameni likaJesu wonke amadolo angithi ngifuna ukuveza ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu awunginikele iqala Isaiah. Incwadi kaIsaiah chapter 45 verse 23. Yes sir. Ngizifungile mina. Uthi ngizifungile mina. Uphumile izwi emlomeni wami ngokulunga. Izwi emlomeni wami ngokulunga. Alikubuya. Aligeke liphinde libuye. Lokuthi yes sir. Kimina. Yes. Ayakuguqa onke amadolo. Ngifuna ukubuza kuwena wena ophikathi uJesu Kristu uNkulunkulu. Ulisho ukuthini iBhayibheli mele ukuthi uJesu Kristu wonke amadolo unikwe igama elingaphezulu kwamagama onke ukuthi wonke amadolo ayokuguqa phambi kwakhe nezizwe zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kaNkulunkulu. Kusho ukuthini inkazimulo khona abangayiqondi. Uthi uJesu ukhazimulisa uNkulunkulu. Into yokukhazimulisa uyayiveza kuyona uyayiphakamisa. Amen. Uphakamisa uNkulunkulu. Uthi uJesu njengoba nikwa amandla onke uNkulunkulu kuyena mase phendwe inkazimulo sekhazimula abantu manje. Amen. Ngabe khazimula uJesu ndodala makhazimula uNkulunkulu manje. Amen. Khazimula abantu ngani manje? Ubona ukhazimulisa uJesu ethuneni. Amen. Uyazikhazimulisa. Uvuka ngasiphi isimo?
Ngabe usavuka ngokwendodana usavuka ngokuNkulunkulu manje? Sifuna ukwazi phela. Hallelujah. Uthini manje uthi wonke amadolo kwincwadi yaIsaya azokuguqa phambi kwakhe angethi? Ngizifungile mina. Yes sir. Uphumile izwi emlomeni wami ngokulunga. Yes. Alikubuya Ngeke lokuthi kubuye lokuthi kimina ayakuguqa onke amadolo. ayakuguqa wonke amadolo. Lezilimi zonke Nezilimi ziyakufunga. zonke ziyakufunga. Kuyakuthiwa. Uqala ngento eshiwe ngale. Amen. Uthi ke amadolo izilimi. Amen. Mesiphinde lapha kwincwadi yamaRoma ephinde ithini? Incwadi yamaRoma 17. Isahluko 14 verse 17. Yes sir. Ngokuba umbuso kaNkuluNkulu awusikho. No. Nginika 11. 11. Incwadi yamaRoma chapter 11 verse 17. Yes sir. Kepha uma kwaphulwa amanye amagatsha. Emake ongipho 14:11. Incwadi yamaRoma chapter 14 verse 11. Yes sir. Ngokuba kulotshiwe ukuthi uphila kwami isho inkosi. Yes sir. Kimina ayakuguqa amadolo onke. Yes. Lezilimi zonke ziyakudumisa uNkulunkulu. Okay, manje na ke sekuyincwadi ezu3 ziyafakazelana lezi kusukela kwaprofeti kuzophuma kubapostoli. Amen. Manje ke kuyithinta lonto ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Manje besiqeda lana ke sengivezile lokho awubuye ngale sesoyivala ke ngale incwadi yezenzo ukuthi ke ngitshela ukuthi noma ngabe uyisangoma noma ngabe uyiChina noma uyindiya ukhonza uBuddha noma onkulunkulu abaningi amadlozi amadimoni izinyanga kwasha kwacima kwavutha abaprofeti bamanga nabalandela ukhonza uSathane uzumbiza uthi uNkulunkulu wakho nonke nizakuguqa phambi kwakhe. Amen. Nonke glory to God akunandaba ukuthi ubani. Amen. Wonke umuntu uzomela aguqe phambi kwaJesu Kristu. Amen. Anike incwadi yezenzo bese siyovala ngezenzo 19. Incwadi yezenzo chapter 16 verse 16. Yes sir. Kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazana enomoya wobungoma. Kwahlangana nabapostoli bakaNkulunkulu intombazane lobungoma Eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. yayibhula. Yo. Izangoma ngithi yabhula. Amen. So iBhayibheli liqamba manga bale ntombazane yayinomoya wobungoma. Hallelujah. So inobungoma kuyona into entsha ngathi ke manje iqhamuke manje sebe Amen. iBhayibheli ilo nesinto akho sinto ubuthakathi lokho nje. Amen. Ngiyakutshela mina. Amen. Niyathakatha nina abantu izangoma zingabathakathi. Amen. Sikhohlisa abantu singabakhohlisi. Amen. Yayizwa lonto. Amen. Because banika abantu ukuthi umuntu hamba obulala umuntu. Umuthi. Hamba unanga umuthi hamba ufaka umuntu ukuze agule noma kuthande kakhulu. Amen. Ukuthakatha lokho. Yes, Lord. Abantu ongangizonda mina iBhayibheli yakutshela nje ningabakhohlisi. Niyatukisa abantu ngamademoni. Amen. Go ahead brother. Yona yamlandela uPawuli Lalela nathi. mekuthi ugogo wakho noma umkhulu wakho mekuthi ugogo wakho lalela. Hey mekuthi ugogo wakho Mkhulu wakho. noma umkhulu wakho isangoma. Hamba umzisa lento lokuthi ngisho nje. Amen. Usho iBhayibheli futhi ake ukuthanda ukuthi iBhayibheli ukufaka kulona iBhayibheli. Amen. Go ahead brother. Yona yamlandela uPawuli nathi. Mama sobancaba basho uNkulunkulu wasekuphakameni bese balekela uJesu befuna ukukhonza amadimoni abo kahle. Go ahead brother. Yona yamlandela uPawuli nathi. Yes sir. Yamemeza yathi Yayisememeze thini? laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke. Ubani obuzile ungakokholwa. Ulokuba nestaff nje ubani obuzile. Hallelujah. Hallelujah. Awakokholwa so lokwamba usho bonke ukuthenza lokho. Akithi ufuna wona lokho bangestaff. Go ahead brother. Laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke ezimemezela kini indlela yensindiso. Yes sir. Yakwenza lokho izinsuku eziningi. Kepha uPawuli esecasukile Manje mawukuthi waphendula uPaul Paul uyajabula mhlambe ukuthi hayi lento zalenza kahle bazosibona. Ngokuyazi lento yenza iyenza ngomoya wokuganga. Izofuna vele ukuphazamisa amandla kaNkulunkulu. Amen. Ingakho bese ecasuka naye ethini? Yakwenza lokho izinsuku eziningi. Kepha uPawuli esecasukile waphenduka wathi Wathini? kumoya ngiyakuyala. Wewe ukhuluma nobani? Wathi kumoya. Ya ngitsho izona ngishoyo. Umoya abantu basebenzele emoyeni noma ukhuluma ngalomuntu obanje umoya. Amen. Ukhuluma nomoya obambe nomuntu. Ukhuluma uthi wathi kumoya. So ngishumayela mina wena. Amen. Ngishumayela ngangihlezi ngisho ngithi mina ngikhuluma nemoya enibambile. Ngihlezi ngibala futhi imoya ebamba abantu. Yabona ukufaka izinto zokufakelwa umoya obambile. Bengitshela lonto leyo akuyona uNkulunkulu umzalwane. Ngikhuluma nalowo moya ukuthi wena phuma kuona kuona wakini lo moya lo. Mawufaka izinyo phuma lapho. Udweba umzimba phuma lapho. Umuntu wesifazane uvama amabhlukwe phuma lapho ngoba lo moya kuona kaNkulunkulu. Amen. Wena ufaka makeup
phuma lapho. Uphila nomuntu wesilisa nishadile, phuma lapho. Yenza lonto leyo. Wena uyaphinga ushadile washo Nkosi yakho phuma lapho. Usula le jointini bhema ugwayi. Phuma lapho imoya leyo kubambile. You understand? Uyantshontsha phuma lapho. Akubona umoya umntwana kaNkulunkulu uqamba amanga. Phuma. Siyakutshela nje. Uphatha isibhamu, ukhetha igazi, ubuya esontweni onikela ngalo mali. Phuma lapho. Uhlezi esontweni lapho khona kuthi umfundisi wakhona ukunika amanzi. Phuma lapho. Ngoba phela ulizoguqa egcineni. Imoya emabili sikhuluma nemoya nje obvious. Hayi ukuthi sikhuluma nabantu ukuthi ngoba ngiyazi bengikhuluma ngesimo ngoba kuthiwa mina egcineni ngishaya indlwabo noma ke ngifaka isiphandla mekukhulunyela ke ngokuthi ngishaya indlwabo akukho right kuyatshela iqiniso ngoba umoya ungibambile lo. Mengitshela ukuthi ukufebe akukho right akukhulunywa nami direct but ikhulunywa nomoya ongibambile. Into yenza ukuthi asukuze ufuna ukubaleka ngokuba lo moya usaqengile so manje ngizafuna ukujabulisa lenkanuko ekubambile. Amen. Asiyo nabantu kuthiwa indaba yikho enyameni. Indaba ikamoya. Ukhuluma nomoya uMpostoli Paul uthini? Yakwenza lokho izinsuku eziningi kepha uPaul esecasukile waphenduka. Wathini? Wathi kumoya. Ukhuluma nobani? Wathi kumoya. Yes sir. Ngiyakuyala egameni lika Jesu Kristu yabona ngitshela singikhipha koShebe eZayoni eMaromini nakomasonto labamaningi akuthiwa Luthela ama-ZCC nasemadlozini nasesangomeni asikhiphi umoya obambile. Wena umntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu udala ngomfanekiso wakhe. Wena ungagiya nje ngegama likaShebe. uShebe mase ufile ngeke azazi akufakazele. Uzohamba esihogweni naye. So sikhipha kulo moya kaShebe okubambile. Ngegama likaJesu Kristu glory to God. Ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuye. Phuma kubona. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Abaningi bayaphuma emabandleni amanga ngegama likaJesu Kristu. Ukuthi lezi oMpostoli Paul akayenzanga ukuhlakanipha kwakhe. Uyabatshela futhi noPetro ukuthi niyamangala nina ngalento eyenziwe kuthina ngamandla ethu. Igama likaJesu Kristu. Igama likaJesu Kristu. Phela isashunywa le gospel angisebe amavila abantu sebe amavila bonke sebe izinto ezingakwazi ukukhonkotha. Sethi mekhonkotha njengoba ngishumela nje nami ngisho njalo. Nenje amakhelwane nje yakho beyivele eziyamakhelwane ho sukubonga lele akwakhe nami ngisho njalo manje uvila into ayifuna nje ukudla bekhona ukudla ijabulife njengale njalo ekhaya Nkosi phuma yini sijabuliswa ukudla bajabuliswa imali bajabuliswa utshwala ivangeli sawuni nje athe yangu yashisa lo mfana nami ngangishisa wase kwenzakalani. Hallelujah. Yini yenzakala? Amen. Hayi unkosikazi phela manje unkosikazi unenkani uzoguqa phambi kwaJesu uchaze indaba yakho nonkosikazi. Uzongitshela ngonkosikazi. Uzongitshela ingane yakhe ifaka uswazi mohlula ukufaka uswazi ke awunamsebenzi. Ingakho nivumela umsebenzi lesontweni ngoba yini ngaqala vele ukulana namantombazane lesontweni. Amen. Sithi ke bazalwane ngegama likaJesu Kristu phumani. Ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuye. Yes sir. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Moya yaphuma. Amen. Ngegama likaJesu Kristu yaphuma imoya. Amen. Ngegama likaJesu Kristu siyayikhipha imoya. Amen. Glory to God ngegama likaJesu Kristu. Amen. Okay banika ke lencwadi manje sesivala ke manje ke nabo abanye sebenza ngokuphapha bazothatha legama bazolisebenzisa noma kanjani. Amen. Uthini incwadi? Incwadi yezenzo chapter 19 verse 14. Yes sir. Uskiva othile. Umjuda. Umpristi omkhulu. Izolonto. Amen. Khona abantu abapriesti, khona abantu abafundisi nabazibiza ababishop. Kepha nje amandla kaNkulunkulu awekho kubona because lento ethi iqiniso ayikho kuyena ngaphakathi. Ngisho ngayibiza ngomlomo kepha ayikho ngaphakathi. You understand? Go ahead brother. Go ahead, it's fine. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda. Abayizinzulane. Balokotha ukuphatha igama lenkosi uJesu kwabakhwele ngomoya ababi. Nale ndoda ekuthiwa uSimon yathi ngicela ningidayiseleni lesipho phela ukuze nami ngikwazi ukuthi ngegama likaJesu ngibeke izandla abantu behlelo moya ingcwele. Hey, legolide lizobola nawe nalesilver lakho uzofanana. Isiphiwo sikaNkulunkulu asithengwa. Amen.
Yezwa lonto. Amen. Ingakho iBhayibheli lithi lento le asisindiswanga ngegolide nangesiliva. Sisindiswa ngegazi elingcwele. Sisindiswa ngomoya oyingcwele. Amen. You understand? Amen. Ingakho kunegama elisetshenziswayo elingeke lafaniswa noma naliphi igama. Ngisho ungalithatha lo gama lelo ubona isangoma sisike ngegama lika Jesu kepha sisabhula. Hawu. Yakutshela iBhayibheli ukuthi kwakhona kanjani? Kepha nabathile abayizanusi. Yezwa lonto. kumaJuda. Izanusi izangoma. Kwakhona izanusi kumaJuda, kwakhona izangoma kumaJuda. Abayizinzulane. So ngeke ungithuse ngomprofeti uMagajageja. Neqembu lakhe elinye engalazi nalezi inyanga abanazo. Khona omunye futhi naye ozenza into efundile. Kuyangazi noma ubani umpondo noma umpundu ulapha ka YouTube. Lo November banika abantu amanzi bafuna abafakaze ngenkani baxosha abantu emabandleni phambi kwabantu. Asukile ngoba bamnika udumo lwakhe alifunayo. Sathana unjalo ubukisa ngawe ngoba vele uNkulunkulu sayamambula ukuthi akayiyena kaNkulunkulu. Hambe lapho Nkosini. Amen. Kepha nabathile abayizanusi kubaJuda. Yes sir. Abayizinzulane. Balokotha ikuphatha igama lenkosi uJesu phezulu kwabakhwelwe ngomoya ababi. Yes sir. Bathi ngiyanifungisa uJesu amshumayelayo uPawulu. Awucabange uyokhuluma into angayazi ukuze yenzwe kuthiwe bethi nami ngicela ukuthi niphume ephume imoya ngegama lika Jesu Kristu amshumayelile umhlengi. Umoya oxabana nawe because awuyazi lento ukhuluma ngayo. So babona izinto zenzeka. Yabona angigabisi mina ukuthi abantu bayaphenduka nokuthi abantu baphume obandleni nabo kepha amandla kaNkulunkulu ayakhanjisa ukuthi yena mase likhiphile izwi lakhe libuyele emuva lilambatha. Amen. So ingakho ethi singasabi ubuso babantu bazosibuka kanjani. Mkhulu lo ngakithi kunalo sezweni. Usho njalo noElisha umprofeti wakhe ebona amabutho elizungeza umuzi athi ke maye kithi ngoba phela sizungeziwe nanka amabutho egcwele umuzi athi ke uElisha ungasabi bakhulu abangakuthina kunalabo babonayo. You understand? Bese ngokuloko athi uNkulunkulu umvula amehlo. uNkulunkulu amvula amehlo athi uyabona uhlu lezingelosi phezulu kwamahashi kumhlophe hu. Hallelujah. Amen. You understand? Ngoba yini? Unikiwe. Glory to God amandla. Oh Jesus Christ. Yeah. Ukuthi abone izinto zikamoya. uNkulunkulu mkhulu bazalwane. Singamthathi kancane yabona kunzima ukunderstand iTestament elisha iTestament elidala ungalazi. Amen. Kubalulekile ukuthi uze ukuthi lento ekhulunywa uMapostle Paul ethi kulotshiwe ibhalwe kuphi Hallelujah. kwiTestament elidala. Ngoba phela iTestament elidala liyisekelo leTestament elisha. Abapostoli bathatha izinto ezikhulunywa abaprofeti kwiTestament elidala bazogcwalisa ngazo iTestament elisha. uJesu Kristu mesavuka kufeni ubavula uqonda ngabaprofeti nomthetho abachazela izinto ezikhulunyiwe ngaye kumahubo. Ngoba yonke into fanele ibe nesisekelo. Manje nina nivela ukuthi mina ngathi iTestament elisha kusiza ngani bese ngikhuluma ngezinto ezisekelo zalento ofuna ukuyazi. So duka manje so mina ngolwazi olungekho ongenalo. Kubuhlungu bazalwane ungalazi iBhayibheli. Ngoba mesimo emunye uyayizwa lento engikhuluma ngoba uyayazi. Umoya ophilisayo. Amen. Amen. Bese ngekho moya munye uzongitshela ukuthi hayi mina nje ngithanda iTestament elisha kuphela. Uthanda nani? Oh Jesus. Yes Lord. Yini othanda nalo? Awazi lutho. Amen, brother. Kubuhlungu. Amen. Ningi bravo sisivala. Bathi ngiyanifungisa uJesu amshumayelayo uPawulu. Yes sir. uSkiva othile umJuda umpristi omkhulu wayenamadodana ayisikhombisa ekwenza lokho. Yes sir. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo uJesu ngiyamazi noPawulu umpostoli ngiyamqonda ngiyamazi kepha nina ningobani nina ningobani umoya ibuza kanjani nina ningobani because umoya ingcwele akekho kwena umoya phela ngithi amadimoni akambona uKristu futhi ngoba nangu uPaul Paul uze ngomoya kaJesu Kristu ayamaza amadimoni ayamthobela ingakho ekwazile ukukhipha umoya kowesifazane. Glory to God. Lento le ikude nabanye kepha uJesu Kristu yamnxusa ukuthi intando yakhe mayifezeke. Akwazi ukuthi yabona uSathane akangifuna lengobe khona mina yabo mina akangifuni uSathane kuphela mina uzama ngayo yonke indlela ukuthi angiginqe kepha ngimi ngomusa ngegama lika Jesu Kristu. Hallelujah. uNkulunkulu uyazi inhliziyo yami uyena kuphela uyazi kangcono. Sathane akayazi. Amen. Nabalandeli bakhe abayazi kepha abafuna ukuthi ngehlelo okubi ukuze ngizoyeka ukuma la ukuba ngilwa kakhulu noSathane. Amen. Kungamandla kaNkulunkulu kuma kwami
futhi bese kuvuma yena ngeke ngivume ngikwazi ukuphika ukuthi ngiwe kepha yena ekuhloleni kwami noma ekulingweni kwami uyena oyisivikelo sami noma ngabe kuthiwa ngingenile esonweni ngonyawo kepha uyakwazi ukungikhipha ngoba umusa wakhe umningi kakhulu so usanele sonke ebuthakathakeni bethu amandla akhe ayapheleliswa Hallelujah. uJesu ngiyamazi uJesu ngiyamazi noPawulu ngiyamqonda noPawulu ngiyamqonda kepha nina ningobani Nina-ke abaprofeti bamanga nani bafuwe babapostoli nani bonke nina nizibiza ngabaprofeti ningobani ngoba phela nikhipha imimoya nina nimimoya isisebenza nani kepha nina ningobani na yes sir lo muntu onomoya omubi wabadumela yes sir wahlula ababili wabanqoba wabahlula ababili babanqoba baze baphunyuka kuleyo ndlu baze baphunyuka behamba nqunu belimele beshayiwe umuntu onemimoya glory to God so siyambonga uNkulunkulu igama laNkulunkulu negama laJesu Kristu akuyona into yokudlala angifuni ukukhohlisa mina ungadlala nje manje wasigcoza ucathwe nawe uyabuya ingakho abanye bedutshula bebuye bezoshaya khona kuma pulpit abanye bayacuthana because uNkulunkulu uyakukhombisa ukuthi lo muntu lo akasebenzeli mina amen abantu abakhuluma iqiniso bayingcosana abafundisa abamala bashubele iBhayibheli njengoba lijalo baye kulo bexoxa ingane kwani abanye bathatha ivesi elilodwa bese xaxa umlando 2 hours egcina nozobuye eBhayibhelini useyivala inkonzo lithi iBhayibheli umuqa phezulu komuqa isiyalelo phezulu kwesiyalelo awuziyele lapho uphinde ubuye uzongena kulayini hayi ndaba lokuxoxa izingane kwani lokuthatha ivesi elilodwa xhumanisa imibhalo ikhulume yona imibhalo ngoba umoya ukwena mawena umoya phela uzolokunto lokuntanta ukhuluma unkanta into engekho undwendwe nendwendwe banika incwadi yezenzo laba sebevumayo umoya ingcwele phara nkosini incwadi yezenzo 2:38 incwadi yezenzo chapter 2 verse 38 yes sir uPetru wayesethi phendukani siphinda amagama amapostoli yonke into esenza ufuna sihambe ngeBhayibheli ngoba manje wonke umuntu ophendukayo ufuna ngenza into efunwa yimini akenze lokho kushiwo iBhayibheli lithi iBhayibheli wayesethi umpostoli loJesu ka phendukane yilo nalo abaphathiswe egameni likaJesu Kristu ukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele besenamkeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele ngokuba isithembiso ngesenu nabantwana benu esele sabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza okay siyambonga uNkulunkulu kubona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa nalabo abasifonelayo bebonga abanye babo bathi bangifanisa noGino Jennings simoya munye umoya wodwa so ayikho into entsha lokho okuzwa khona nala uzokuzwa kuyefana so mawuthi uyakuzwa lokho thina sishumela ngesizulu sishumela ngesingisi sikhuluma into eyodwa sikhombe eBhayibhelini so ungabeki umuntu ngaphezulu bonga uNkulunkulu ngomusa wakhe uJesu Kristu inkosi mawufuna ukubhabhadiswa uyokusithinta kule nombolo lo ibonayo ku screen noma lo izwile eqala intshumayelo kulabo abanemibuzo bazosithinta nabo nobufakazi uzokusithinta ungaphambani neBhayibheli ubufakazi bakho moqhamuka kuJesu ngoba siyokuzwa bese siyakubuza sithi lithi iBhayibheli wena uthi kanje bese uphatheka kabuhlungu athina sikuthatha serious kanti thina siyakubuzisisa phela kunokwenzeka uthola isambulo wena kusona sikaJesu ukuthi nje ngoba naku wena uthi uyakholwa kepha ulazi iBhayibheli ubuzolazi izwi laNkulunkulu uthi aliphambani ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi uNkulunkulu aqhubeka kanigcine bazalwana nilonde egameni likaJesu Kristu siphinde sibonane futhi ngawumgqibelo ntambama uNkulunkulu evumile amen ngomkhuleko brother Brian Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla wena odale yonke imphefumulo wena odale yonke inyama waphefumulela kuyo umphefumulo wokuphila Baba siyacela ukuba uthinte izinhliziyo zethu izwi lakho likwazi ukungena ngaphakathi ligcwalise ukulunga kwakho ngokuba wena ukwenzile konke uNkulunkulu onamandla walithanda izwe kangaka wanikela ngoKristu Jesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu kuba yiloyo naloyo okholwa nguye angalahlwa Nkosi kepha siyacela uNkulunkulu onamandla kuba silizwe izwi lakho njengoba ushilo Nkosi encwadini kaJohane isahluko 12 verse 34 ukuba Nkosi izwi lakho ulilethile kuba libe isahlulelo empilweni zethu wena usilahla uNkulunkulu onamandla izwi lakho lisiholela ekuphileni lisiholela ekulungeni kodwa umuntu ozilahlayo ngokuthi angalamukeli izwi lakho aliphike siyacela uNkulunkulu onamandla
izwi lakho lisebenze izinhliziyo zethu, silamukele ngokulunga nangeqiniso, ngokuba wena uNkulunga nangeqiniso. Siyabonga umuso ngako senzele wona uNkulunkulu, kuba ushiya isiqalo sakho weza enyameni Nkosi, ukuba uzogcwalisa ukulunga kwakho, ukuba sibone isibonelo sokulunga kwakho. Wena Nkosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Simelene na wonke amaqhinga esithi uSathane azama ukumelana nokulunga kwakho nobuhle bakho empilweni zethu. Sithi ngegama lika Jesu siyawuphulukisa lawo mandla, ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyawuphulukisa wonke amandla obumnyama azama ukuqeda ngeimpilo zethu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini, kuzo zonke izindlebe ezilalela izwi lakho Nkosi. Sifafaza igama lenkosi uJesu Kristu kuzo zonke izindlebe ezilalele, kuba wena Moya Ongcwele uqhubeke uvule imizwa, uvule amadlebe ethu, silizwe izwi lakho, singagcini ngokulizwa uNkulunkulu, silenze egameni lenkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.